Abantu bafethu sekunjalo futhi ngibuya nenye badayisa iy'moto futhi lapho bayi-scam. Awuthi ngibadonse senze njengenjwayelo. Yini repo cars? Oh, bhuti wami kunjani? Hayi mina lo kade ngisazama ukuthenga i-airtime la. Khambaze mfowethu. Hayi ngiyaphela. Nikephi nendawo bafu? eGeorge. Ise-Western Cape ne? Oh, kukude manje umuntu mesuke edinga imoto uyenze kanjani bafu? Ngiyibonile nje la nothi ngibona. Kodwa khona le ngiyithandile le yini? I-Corolla Cross le u-70,000 u-2022. Ingathi ibuthwa phansi ke le bafu. Yini? Zinankingani kanti? Suke manje kuye kwenziwe kanjani? Hayi. Ngiyakwazi futhi ukuza mina ngizoyiphika. Mina angiseNewcastle. Niyakwazi ngisho ukuyideliver futhi ningangidilivela akunankinga. Angiyezwa? Oh, mina-ke fanele ngenze kanjani-ke ukuze fanele ngiyithenge manje. Malini u-30% ka-70,000? Akunankinga baba. Angiyezwa? Oh, 21,000. Oh, ngcono okay kufanele mina ngiqale ngiyikhokhele. Oh, fanele ngiqale ngiyikhokhele kuqala before ngize lapho. Oh, uthi-ke sibuka la. Ngisacela ngazi ngenza kanjani? Oh, i-account uzongisendela nami bese ngikusendela zonke izinto angithi. Oh, mina ngikhuluma nobani? Ubani? Alfred. Owaba. Wabani? Meli. Alfred Thando Deli zokuthumela ne-ID. Oh. Ngicela ubongithumelela ke nenakhuzane yakho. Ngicela ungithumelela manje kuqala. Okay ke, ngithumelela. Yebo bhuti omdala. Ngicela vele unginakuzele la ngoba ungisendele phela lezi zinto mfethu. Khona sizozama ukuthi
senze le moto ingazingene kwi-auction. Okay, ayikho inkinga. And then uthe ubhenga naliphi ibhenki kodwa? Angizwa? Ngithi wena ubhenga naliphi ibhenki? Ngisebenzisa uCapitec. Okay, nayo ubhenge ngiyapho uCapitec wakho. Manje ngeke imali kuleli kodwa hayi ngizoyenza iplan ngoba isethala. Ikuleli elisethala kodwa hayi ngiyakwazi ukunakuza ngefoni. Okay, akho inkinga. Uzokwazi ukuthumela i-proof of payment then bayidayisa u-auction floor. Yeah. Okay. Manje buka-ke mfowethu, Solan buka. Angithi le moto le fanele nginakuze ngingakayiboni. Yebo, wena uma ukhokha u-30% wakho uzothola i-buyer's code. No, Le-buyer's code bazofika beyiskena ngasekithini bekwazi ukuthi bekungenise. Okay. Uthe ubani uWilfred ubani? Alfred. Alfred. Ususho lutho wena sengingasenda imali nje futhi imoto ongayibonile. Uyi-scam wena ususho lutho sengingasenda imali imoto ongayibonile. Uyi-scam wena. Uyisihlami yazi. Wazobhosha uhamba unakhuza abantu ngamasimba wena futhi. Awumsungithuka phela. Yamuzwa ngithuka. Awuthi ngimfonela. Angikuthandi ukuthuka inhlambe emavidiyweni mina. Siyazoyidroba. Bafethu uyadlala amaqola la bayizicam labantu la. Uthi aba usumbambele ukuthi iscam uvele kuthuke idrop ifoni. Qhubeka nje bafethu ningifollow khona ngizoqhubeka ngimxwayisa.